Ukhuvethe Zulu Comedy siyakhala siyahleka episode number 7. Khuleka umfana lesikhuluma ngaye. Sekazi ngisho igama lakhe kahle kahle. Hayibo sazi igama lakhe. Igama lakhe wena ubona sekhuluma yakhe. Fifi. Ngifisa ukubhala incwadi ngawe, incwadi ekhuluma ngawe. Cabanga ukuthi kashibaza la wenza khona noma yini. Isesangomenda uzohlala la phansi. Manje. Abaveli la kufuza vele la. Nangu ngombe yavela. Usala kanjani yena? Turn around, my darling. I want to see. Where Shibase? Shibaso. Hayi bosalele yini baba wengane zami. Vuka bongafa inkumbulo. Phela kodwa sanithaze yami yamali. Nyawo azomuhle ngisho ukulalela yazi indaba yakho. Kodwa baba kaNtombazane kodwa ungayibuza kanjani impilo? Ungibona nje ngijabule kanje. Hey baba ngiyasibonga isangoma saBot PS. Siyaqeqebula. Siyaba nayo lento le. Sambezo la. Ngiyachazela. Nombazi ngihlala. Wasiyajula. Kodwa munye wamadoda mina mama kodwa ngihlukene kabili angazi noma ngijabule noma Hayi baba kanti jabula impela nje. Phela isiphelile manje ingcindezi yabafazi ababili. Ngoba phela bose silala silale ngisho embhedeni. Hey buka nje baba nalo qhaqhavane lakho selilala phansi. Hewu. Hey dlula wena habe. Kodwa amantombazane ngiyakuzwa kodwa manje mama ngizoba nenkinga lamadoda le ndaweni akade engazi ngihlezi ngiwachomela ukuthi kunabafazi ababili asazomphendula inhlekisa kodwa mina sawedwa mama. Hayi baba khohlwa ilapha ukuthi indaba yokuthi unabafazi ababili. Mina vele ngabafazi ababili vele baba ngingedwa. La uyayibonela nje. Ayikhona yona baba. Hayi ngakubaba locilo. Lento uboni baba nangesandla baba. Ngakhetha la wena. Cishe ngakhohlwa baba. Ngisakhumbula nje uzandile njengobeza namhlanje. Bengajabula baba ukuthi sihambe siyothenga nje inyama sose kwesibungazi likusula umfazi oyedwa. Hayi lo mchilo walomfazana wakho. Sibungaze. Ungile mama ngiyakuzwa. Sokwenza njalo. Ube ngangazi. Indaba yami yaphela, indaba yami yaphela, indaba yami. Sabona mfazi mfethu ukudlala. Sinaswabili siyayifanela. Ngisho ngahlina, ngisho ngenza noma yini. Sasiganiwe sobabili. Yabona wena, ungalilingi usifanise nami. Yabona uShibasi uzogcina la kimi. Wena kuba umuntu wakana wena ushi. Abakutsheli ngithole intombi enhle kabi engaphezulu kwakho nje futhi. Hayi wena, awuboni idlalayo. Shembandla. Ukhona umuntu omuhle ongathanda wena? Ushi. Nginike isikhathi ngesonto uzobe sengiqomile. Ubani igama lakhe? Owakho phela lo muntu onebhadi kanje. Ngitshela wena yonke into. Hayi, angikutshela lokho. Wemphuphe. Awumazi ngisho igama lakhe. Ngisawudala phinde ngihlale naye futhi uyazi. Kanti ngandoda le. Khala kanje la. Hamba nawe kuthi umuntu ongamazi. Indaba yami yaphela, wow, indaba yami yaphela. Mina wonke. Uwe manje. Hey ngiyasibonga baba kaNtombazane lesangoma. Ewungize ngihlale kulesihlalo. Ayu.
Kufanele kanje. Hello Zandile njani kodwa ekhaya? Bayaphila kodwa bonke. Oh, ususeduzane kodwa wena. Hawu uza nomama. Hayi kulungileke sani. Bayo. Yini manje mama wasasujabula kangaka? Hayi baba kuzumama noZandile. Bayasivakashela nje khona njengamanje nje. Usibari we ngimgcinanini sengingamdlula ngisho endleleni. Phela usabhunguka lento engingayazi. Lamthathi Eastern Cape. Uyabona ke baba uzombona manje na. Hawu. Hayi kulungile mama beze sibabona konke. Hayi ke sibafunela inyama baba. Uyababona labo sisengihamba nabo emhlabeni mawenza izinto ezinhle abayibonga emhlabeni sibonga le esimweni abantu mawenze izinto ezinhle emhlabeni mshana nathi indaba bo ngabe nisalele ilanga lose lingene Sawubona baba ngakusiza. umhlola yini makoti wakhuluma ngathi ubona umuntu ongamazi nje kwenze njani Cha ukuthi base ngakulindele. Bungangilindele ini mina emzini kamshana ngifika noma ngabe isikhathi sini Yebo ngakusiza ngani ke? Niyavivinywa yini ngakusiza ngani nivulele wena ngene ngize kumshana nathi yaku nginonela bona Hayi ngena. Kodwa bekho bena lempangele yakhe. umuntu akabonge ngempela umuntu mawumsizile kulelizwe ubonga ngomsisi Hawu baba kaNtombazane ngifuna ukuthi nje masifika nje endlini ngilanda umsakazo kwesibhakaze nje ingoma phela khona kuzojabula phela sengingede endodeni Owedwa mama. yebo Akodwa mama ngeke ihabele ngako. Umsakazo pho uzoba ngumsindo ibizo umakhelwane incane phela lenyama esithini. omakhelwane bani kodwa baba wahlala ukhala ngomakhelwane nomsindo baba phela khona phela emakhaya ngakini kwagqathaza la isendaweni yesilungu lana Ngeke bezofan veki la. ofan veki bani sasimaphi ke ondaba zofan veki ongiyeke mina ngiyobhika ingoma manje ngijabula ukuthi ngingedwa hawu Lungile mama. Round, turn around, I want to see. Noma sebethini ngawo noma sebekhuluma kubi isithando sami kodwa ngithi ngithemba nami dabuka fika lapha ngibambe ngizame ekhaya hayi manje kani ngithanda ngalosilebhu angifunda wathanda ababhwana balona ngifuna jabula nami ke manje ngifunda mshana yini lengizwa ukuthi umamsoma akasayena unkosikazi wami Usazongibikelela kodwa malume. ngibingelela ini ngavele ngabona ungabikho kwami kulo mshado ukuthi uzobonakala izinto eziningi ungatshela umfazi ukuthi umshado wesintu akawufuni nawe uvumi Awuphela malume ukuthi idlozi lizomamukele sangane njena nje. hey manje eshiba sicela ngithathe umunye umfazi enhlabani shiba sesiyeke isithembu sikuhlulile usale nami imini intokazi yakamngoma ephethe lo muzi ngivunywe thina yidlozi uqobo ngiyaswela ngawe themba lami mina nginendaba nabantu ngiyaswela ngawe ngiyaswela ngawe ungabanaka bakhuluma mama
Ngiyathanda mntana womuntu Sayile moto mntana Sayile moto mntana Sayile moto mntana Sayile moto mama Habe sekwenziwa amadili mntana emzini wakho ngingatshelwa kukhona nalo gada futhi wegada umthetho wakho kalikhona nawe la kanti ngabe umsandini wakho wena ufunani ke la yathi kwale nyama ekuseda nje hayi Awusanibonani mama hawu uzangile sakhula kanjena Kodwa mina yona sibari masumte kanje into azothiwani Angizwa Shibasi Cha mama ngincome impahla azigqokile angincomi yena hawu mama ngincome impahla ukuthi Wemkhwenyana umthetho wakho uyobe lokhu wancoma nodade wabo womngakho uthi wena le ikhanda lakho uphadlile kahle awuphadlile wena Ayini kaloku engani uyatsho nje ukuba uncome ezimpahleni eziningileyo akancomi mina akufanelanga kanti kunani mayincomo makotshana uzongithulela-ke wena ngoba vele ayikho nje into izele laphakathi waleli khaya uzele inyama nje qha habe kuziqondanele kahle kwenzakalani vele la wemkhwenyana uphi wena lo mnyovwananyana wakho hayi wema lo sisomqasha nezosebenza la ekhaya amsekho phela lo sahamba saye sangomeni sa-good PS kwathiwa nje hawu akayena unkosikazi wale ekhaya akaveli ngisho emadlozini ini uyakhumbula kodwa mntanami into engayisho kuwena mdla ngithi kuwena abona le ndoda nje awuyibangi namuntu kunjani-ke namhlanje yeni wema ngangingazi buka nje kumanje lo mhluthuka kaShibasi usulala phansi sesilala sikhululeke ngisho embhedeni wezandile awuthatha nazi ikhoma mntanami uhambe uyoyibeka ke sibuye nje siyikhululekele sidlele nenyama ingazi qede ugada umkhosi umthetho wakho uzele mina wena la esisuka Ndola ngathini Ndola ngazona Kodwa thina sizohlukana sofana ayisuka Malume ufike nini malume malume ukholo ngithola into menhle kanjani hayi ngiyakutshela malume la ntombi yinhle kakhulu wena nentombi mina nentombi mshana ngempela yakwababa nontokazi malume izobuyintshela igama layo malume hey bhuti awuyazi ukuthi yakabani isibongo ngabe uyophinda uyibone eblondoni Yo guys uma msomqhumbile kwelaqala akhanithathisi kwamna andiyazi ukuthi into yakhe hayibo thelana amanzi umthuqasi wenkosi nje Thini ufuna ntoni yona mthelela amanzi izaphi ingane yabantu ekhanda mkhwenyana Njengoba ngishiwa ngabantu angibathandayo Njengoba ngitshela izihlobo zami Ngiyoba yini inkosi emhlabeni yini mshana songena ngokuvete hayi malume wena lo ngizomenza umakoti umntanami uyena lona kanti uthi ubona intombi nje ubona udadewethu ini mpo ucabanga ukuthi ungagana umuntu olamana nomfazi wamkhohla ngeze ukubone lo ngicela ntoni kanti sisibali sabesi stepping uyapha awungeke mama ukwazi ungishisa ngoba sidlala awungeke hawu mama buya we Shibaso uyaphi uyeka hambe lo cilo lona kahambe awungeke stepping abantu khona mina uyindawo Shibase hamba wona cilo stepping abuya maye sizweni ungangishiya hamba ho amhlola bo Ungabanyala bakhuluma amanga Ngiyathanda mntana womuntu